Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhwele wadilika UNgizwe mchunu washiya angalazi kuMusa Mseleku emva kokucasulwa uhlelo UMNAKWETHU athi ke akahambisani neze nalo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelela igama lami usibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukonyulukile UNgizwe mchunu ngokunganami kwakhe ngohlelo UMNAKWETHU akhala ukuthi lobulala isiko. Uthi izinto ezenzeka kulola hlelo akusizo izinto ehambisana nesiko futhi ke bakhuluma into okungasiyo. Uxeke umnikazi walolu hlelo uMusa Mseleku nabo ke abanye abaparticipate kulona lo hlelo ukuthi ke abaphume iyabheda lento abayenza. Ngaphandle bafethu ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngudlalele nansi iVN uzizwele konke okugeqwa amagula UNgizwe ukuthi ke uchaze walixeka wathini lona lo hlelo luka Musa Mseleku UMNAKWETHU awubambela. Yabona Jamloti mfethu abantu bengakhuluma into abayithandayo. Kodwa sikwazi ukuthula izweni lethu lonakala kanjena. Moya ngokuhlungalela isimanga ukuthi singasebenzela ukuqhakambisa nokuqhumezela ukubaleka kosiko lwempilo nosiko lokuphila nosiko lokuganana. Baqhamuka indoda nje osomabhizinisi ibona ukuthi abantu bakwaZulu ziphuphuku kuthatha ingane ihlula ucura lapho umaskandi into enokubisi kunoku isithubi lezinto okunye kunesidina kwabe kuyofuna udumo lapho gcike ngalithuthi noyedwa kanti njengoba ngitshena nje bonke la abafana kusela kulolu hlelo oludlule kuze kube lula bona kusineka ukuhambe nge-makeup ingane zabantu kuyikhohle Isizwe iphi imvakazi siphi isicawu akunamizi kuhlala emkhukhwini ukuthi kufuna ithembu kufuna udumo nalaba bakwa TV bayavuma abantu abasijwayela kabi lo Mseleku nalaba bakwa DSTV abafuna ukuthi babhalele incwadi ngihamba nje ngiyabacebe esilweni ukuthi labantu babulala isiko asikwazi ukusebenza kazi bangaka sifundisa izingane ukuthi zihloniphe zigcine isiko elendlela efanele. Kodwa bona bazopromote imkipito bayibiza ngomgano imkipito bayibiza ngethembu. Yabona nje yabona Jamloti mfowethu yabona iyanyanyisa lento. Thina sisho ngeqhawe mina ngineqhawe ezo4 mina namabhokisi awu4 lapha ekhaya elikababa abafazi bangena ngenqindi kuyinkabi beqhwisa. Umfazi unelawo. Umfazi eke kunemizi ashanela kuyamagceke yo baba mkhulu bami. Ngakho ke mkhuba mina ndekunelo umfana kaMseleku esijwayela kabi. My friend obhizinisa kwenye ndawo hayi la kwaZulu. Usijwayela kabi kwangempela nje. Kwangempela mina kade ngithule ngiyibuka lento lena. Yabona ukuyibona imibuzo kaSotobe lapha nokuthi usuke ehuduleka phela ngoba nakho awuSotobe wazi kahle ulazi kahle iqiniso ulazi kahle iqiniso ukuthi yini isicawu uyazi ukuthi ukubaleka kokulandela isiko liyini kodwa manje uthola ukuthi nginikwe icript naye Nkosi yami wathi wawoza Sotobe.